ababe nakho kuyimali. Uma kamakoti kusemzini la kufanazi ukuthi mayifika la ekhaya ufika kuphi. Kuthiwa wanqunu wena walala wabheka phezulu wathi kuningi okunye ngekwazi ukukhuluma. Insolo njalo. Wasethi ufuna itruck yakho wahamba nayo wathi noma ungasayinika ngale ndala ngcela umthenge leyo. Umamkhizo wasekhaya kahle kahle egcekeni ekhaya kithi kaMsomo. Sihlobo kodwa asikho close nje. Umamkhizo uyangithathisa nje njengabanye abantu abaziye endaweni. Mina nanje usabona uyebunjani yaphila kuphela. Okunye cha akukho ngifuqa mamanga. Asizwani nje kakhulu ngaze ufunga ukuthi asibona abandawonye. Ngiyazisa ukuthi ngabe kwenze njani. Ngiyaqala phela ukukhishwa yena. So ngifuna ukuzwa ukuthi engabuza uthi nje namhlanje. Sanibonani. Sanibona njani? Siyaphila. Siyaphila. Siyaphila wow. Sejabula ukubona. Kwenza ikhanda lapha ntambama. Siyaphilana. Mina tusanga ini. Siyaphila. Mali banzi phakathi kobuso. Nezandla. Yini ufuna ukwenza? Ngithi ake ngikhiphe nje. Siyangibona ukuthi ngize angiphafwe ngisho ukuphafa ukusheshisile. Ukuze le ndaba sizoyixoxa kahle kumele iqale ngemenze nje ubuso ajabulela ukuthi uzokwenza ubuso kanti mina khona into engifuna ukuba phekwayo ekufanele ngiyikhulume naye. Ubani ozomenza? Okay. Uzothi eseqeda makeup sethi vra kancane ilokhu njana iweave sithi nje kancane ukuthi Mina ngisaqala lokhu nails. Ningenza inzipho. Okay. You are free to sit. Sale sajabula ukuvakashelwa yini namhlanje. Okay. So, uthanda umbala onjani? Okay, I've got this color. Umbala uzongifanela nje. Ushamba ungavezi kakhulu la ekhanda. Ngicela ukufaka umbala engazi ukuthi uzofanela. Just trust me. I get disappoint. Njengoba abantu babe complaina lapha yana kuma TikTok bekhuluma ngobuhle nobubi beshow. Wena wazizwa kanjani? Ubuphi ubuhle qala? Umndeni waseMantsomini wakadlama ukuhlangana kubuhle lokho. Uyabona nje into eyabanzima kakhulu lento le yemvubu. Uyakhumbula ukuthi yashuba kanjani temvubu? Into yemvubu phela abantu abathi sesikhathele kunini ngithukwa. Angikhululekile ukuthi nje sixoxe indaba zethu emasaluni. Ukube bengazi bengizothi yazizama enye indlela sizobe sibabili khona. Ngoba abantu bazozwa indaba zethu la behambe beyokhuluma ngazo bejike bebhala ku social media so nje angikhululekile kodwa ayikho into engizoyenza. Ma usurpriseiwe ayikho into osungayenza nawe. Mina ngithatha ukushintsha yini ukuthatha isayidi. Ngoba phela into eyona nosiyacela. Niyamvuna makasibani and angifuni ukuvuma lokho. Cha phela wemalulu ngaleso sikhathi leso usiyacela naye wayezenza izinto kodwa manje walibona usiyacela ulibonile iphutha lakhe. Busayicela kahle kahle. Uyadelela. Kodwa kokunye ukubona ukuthi lokhu kufanele umkhulumele, kulokhu kufanele ungamkhulumeli. Usacela enhlizweni yakhe kunalento yokuthi akanabo abazali. Kuyamphila. Abantu mabeyibuka le show yakwaDlamuka abasoze bayiunderstand ngoba abahlali phakathi. Kanti usacela uphilwa ukuthi mina anginabo abazali. Umuntu ongagcina emlapha kalula usacela ugogo wakhe ozala umama wakhe. Manje ugogo wakhe futhi ngoba bengezwani naye benosiyacela. Hey sibhekene nenkinga. Emvubeni safika kanjani? Into phela eyadina abantu kakhulu beze bethi show ayivalwe sesikhathele kubuya ile yamvubu le enahluleka nani ukukhuluma kuyona. Yangiphatha kabuhlungu nje indaba yemvubu futhi angiboni ukuthi khona kufika kudlule le yamvubu leya. Angiboni mhlawumbe nginesimo engiyozivumela sibe kanje yake.
nanokuthi into mayibheke kuwena uyahluleka ukuyilwela. Ngaze ngahluleka ukuyikhetha mina njengothando ukuthi kuphi okungifaneleyo. Yini engifisela khona empilweni. Ngaphatheka kabuhlungu ngivuqa mamanga. Yini yanihlula ukuthi nikhuze ingane? Ngakhuza nje yathi Thulani. Wavuma ukutholiswa ingane? Hayi ukuthi ngasuke ngababuhlungu indlela enza ngayo Malibanzi. Mina mase ngeke ngakhala akube kusakwazi ukukhulumeka. Ngababuhlungu. Okwakhalwa yimi? Hayi kwababuhlungu nje usukhala Malibanzi ukhumbula ukuze kuthatha ubanzi lapha. Omama bakadlamuka cha bangithandi. Bayangipretenda. Bayahluleka kubo umama yabahlula ingane yabo yabathembisa imvubu. Ngisho ingane sithi ubaba indoda yabo ile emathuneni bahluleka ukuyilwela bona. Mina nje ngithe sengibuka wonke ngathi yazi nisengikhathele angeke ngisavumela mina usiyacela ngithuke. Okay. Angeke angisafuni ngami empilweni kuyaye nesikhathi sokuthi dela wena uthi manje angisafuni ngami. Nina njengomama nithini ke noma namanje aniliboni iphutha elike naba nalo. Sacela ukubuza mina Othando what yini lena ozoyenza ukuthi angasakuthuphe? Ntombazana isaphawula indaba zadlama kodwa futhi inzipho zami mangithi ngayibuka. Hayi khona. Usiyacela nje uyilo muntu ayena angeke uzume ngayo ngayitshela ukuthi ni right afike ngale yakudelele. Ukuthi mina mayenza lokho kufuneka manje ngicabangele mina ngicabangele ingane yami because mina sengithuke kaningi still ngama naye. Use right ukuhlala shadeni. Hawu usiphilisela umuzi wakithi wena. Hayibo guys, hayibo. Phela siyabuka nje. Ngeke okay ngiyazi ukuthi umamezala vele uzolwa. Kodwa Thando umuntu wesifazane ngomuntu wesifazane. Ngempela usafuna ubuza mina. Ubuza mina. Ngeke ngibuze wena mina. Uhappy. Wena uzoqindezela ingane yabantu noma kanjani? Ngimcindezela usisi wami lo ngusisi wakhe. Uhappy lo. Wayengiqindezela. Yena. Ngazi ngangikhokhela i-makeup kodwa vese. Cha Thando mina angikhule yabo nje selokuqayela ukukhuluma inhliziyo yami isibuhlungu ukuthi sengifisa ukuthatha ngibaleke nawe ngeDubai. Ungaphindi ubonakale. Ungasilokuthi. Lalela ke uyombuyisa. Njobe la esalon nje yena. Ufike wena kayingane eDubai phela bangabe ngiyeza ukuthi uchumana nami efonini useDubai. Angiyasha. Shisa yini manje? Luthi light. Hawu, ngiyasha impela nje. La enyameni yami la ngiyasha nje. Hawu. Sana ungishise esaluni ngizokhokha bakwethu angizukukweleta. Hawu. Seku right ke manje. Ngapha wogcina. Kanti awuyijoyele ngasana. Ey manje phela lento yangishisa Malibanzi. Namhlanje silana eDiba sibizo siyacela kodwa manje kade sifikile thina lokho esemlindini namanje akaqhamuki. Sibona. Yebe Njani? saphila. Uphuma kodwa sisekulindile ngana kwethu sisuthathu sicelile. Ukufika kwami lana ngoba manje ngizocela omamncane nomamkhulu ukuthi bengiyele enkandla bengifunela itrunk yami. Omamncane bathula lento lena yenzeka sekunezinyanga bethula. Yenzekile nabo bangikhombisa ukuthi bangamaxoki nje orabisha abanye. Inkinga ke lana ekhona ngifuna ukuntshela bomamncane mamncane wawungekho sasisegoli la. Omamncane bayathula bangamaxoki naba ngifihlela mamkhulu angifihli bathule nesikhahlamezi sendaba engaka. Umama Koti wayefuna ungipha isithelo sento yakhe yangasese seyengezansi. Afike endlini wasigumulela nobaba kaMelo asala wanqunu nje waphuna. Wathi ngitype yakhe. Wathatha itrunk yami. Ngicela ukuthi ngiyongicelela itrunk yami. Ngicela ukuthi ezovala lento ayenza kimi. Ngicela niyongicelela. Uma kaThando engayenza kanjani into enjengaleni einganeni ezincane ngoba uma kaThando umdala kanti futhi uzalelwe emakhaya izulu uyasazi. Inkinga uma kaThando ayenzayo wabheda ukuthi eveze isiqoqoqoqo sakhe kahle hle. Uma sezivezile sefuneka vele ezinempahla mhlawumbe ngabe imbuzi. Mhlawumbe nembuzi incane ngoba phela lo muntu uzala umakoti. Mhlawumbe ngicela sekuzeka fika nenkomo.
uma yena engaliboni iphutha lakhe asazi noma uzofika elivumi noma uzofika eliphiki kodwa thina sine proof yalokho ngoba usacela wafona ngo4 wathi naki efake ngisho into ebomvu ngaphansi uveza isiqoqoqoqo la mesifika sifica uMakathando akaqokile kwesingapha ufake itrankela sagcina lithe lami ngane ayikho into esizoyenza la ngoba akukhona unqobani kukhona usiyacela eRomini ngithi mina ngicane asambe ngoba lento izogcina sisifakela ihlazo namahloni phakathi kwabantu abantu bazothi bese uma sithi thina sibone lento enshi ngoba into engayenzayo mina ngashutha kodwa angishuthanga kona kubheda ngashutha khona ukushutha kwami ngangenzela ngibe neproof ukuthi uMakathando into ayizile eRomini siyacela yini ngidinga into ezokwazi ukuthi manje ivale lento kimi ngoba manje angithandi mina ashweleze manje sengiphuma khona kuyobachazela mina eMantsomini sengicela ukuthi nami niye khona ukucela kwami umama ukuthi kube yibona abahamba bongilandela trunk yami ngoba bayayazi lolu daba angifuni ukuthumela abantu abangazi abayokhuluma into abangayazi ngithumela abantu abayaziyo ababekhona engabafonela the time yenzeka lento le umkhwenyana uyahlonishwa lento yena ayenza ngempela uyithathe laphi usefakazela ukuthi ade ebiza naye ingane yadlamuka ngomkhoma futhi yikho befuna ukweqimbela phela ubefuna ukuyibamba wayengidlengula nje kahle ethu uyakwazi ukwenza yena eyikhuluma okuningi nje sithula siyabukana sengijogekile ngavele ngama ethu uzenzela yena uyilabatheka nje uMakathando futhi lokho akunanke ngomtshela ngisho ngimbonthela namama nje utshengisa ukuthi umama ukhulisile uyilabatheka sibonga cela unishana lelo nje sengiyobona ngani ke nembuzi yami noma nenkomo yami sebeyilela cha bozabona bezohlawula cha bayoza nayo phela noma uzohamba ngenkani mina sengiphuma khona ngeke wena usuyathumela ukuthi ngiyocela bebuyise noma yodwa kule abayithathayo kulezi abayithathayo abantu baseMantsomini sebedelele kakhulu kaDlamuka kanti kaDlamuka umuzi womuntu angithi makuganiselene kuyabambiswana manje abantu baseMantsomini ayisebekhombise kakhulu labo phakathi uthi ababambisene nathi uyabona ke lokho esebekwenze manje ukugcina ncike ngqi umkhwekazi usengathatha impahla kaMkhwenyana wengane yakhe kwangiphatha kabe uhlangana phi nesikhindi sika Mkhwenyana wakwakhe maganiselweni kuyahlonishwana lo muzi lo umuzi ohlonishwayo umuzi obaba mkhulu egoli uzovezela ingane kaDlamuka umzimba wayo uthi uyakwazi ukuyenza yena lento futhi uyayikholela nje nangaphezulu yonke into uyenza kahle uthi asenze njani thina uMakathando ubengathi usiyacela omsukelayo ngendlela abade lokho enza ngayo sithi hayi usiyacela ukusho ukuthi ingane manje mayesenza izinto ezikanje akasakubonakala usiyacela ukuthi uyabheda useyiveza manje ukuthi kahle kahle ugana ingane yakhe lapha naye uzoba mdini wenza ihlazo kufanele ekuhlawulele lokhu futhi lesikhindi siyafuna ukuthi sibuye kuze ekhombise ukuthi wayenza into wrong kusenamagama amanye abawakhulume usiyacela ukuba bekhuluma ngendaba yengane abaka seMantsomini konke lokho bengithi ngisazokubikela ke ngalokho mnguni lento lena imbi lento lena ngoba ilulaze isithunzi somuzi Dlamuka nje ngoba sizoya eMantsomini mangabe nje usubuza indaba yengane ungayibuza ingane buza baseMantsomini ukuthi ubani ubaba kaMakoti ngoba wena umazi nje angimazi mina ubaba
ubekutshele nje abasemansomini ukuthi kunoyendoda ongayazi lapha uyazi noma uzodlengula umuzi wakahlambu eningi enendaba eziningi babo phakathi hamba ubuza nje emansomini kodwa nisitshelanga nina abantu basemansomini lendoda sacela ukuthi nihlukaniseleke manje ukuthi kahle kahle ubani indoda uyise kamakulu ubabuze nje babo phatha ukuthi kunendoda nje egcwane kumuzi kababa ubabuze nje ukuthi ngiyisenkingeni ngizoxoxele yona nina nifike lapha nisitshela ukuthi yiyo le ebese nisitshela ukuthi ifike kanjani yayingekho kanjani ngesikhathi kuleso makulu mayisiqhamukayo nisizotshela lezi inkulumo lezi lo nje angifuni nokukhuluma ngaye ngoba uzosuka ethuke kanti ngisafuna ukuthi sibonane nje sibingelelane okuyokwenzeka angikwazi ukuthi kuyobe kukanjani ngoba ngazi mina umtsomo manje lo uthabethe uhambe eyifaka nje njengewuwa ongazi ukuthi indodana yona lena evela ingene nje bona kanjani wena ukuthi sambe sofuna isite ngiphelezele fica usomelo sunendomo usiwakhiwe kunzima ngabo wakhe ngifuna usiyacela sambe nayo siyocinga isite ngoba senzela ukuthi makusuka ukukhuluma ekhaya sibe nendawo yethu nathi ngcono ufica into emile uzenze mawusiyakushintsha kona ngendlela yakho kwazi kodwa ukushintshela kuphekwa into esimile hayi ukuthi uzoqala nakuyimanje nje ngisafuna nje ukuhlala khona hleze nje kahle angidakela yena wazogana la ekhaya akagananga kweminye imizi njengoba engifunisa ama-site nje mina ngiyothatha leso sinqumo ukuthi ngiyophuma nini la ekhaya wazela ukuzogana ezale aphekele indoda hayi lento ayishoyo nje ukuthi yena uzofuna ama-site akazi uzofuna ama-site la uzogana indawo leso engikhombisa yona ingakuphi sezondela hayi lokho ngiphithisa nje indawo ikhona indawo eyodwa nje awezondela kuthiwa ngineyigebengu nje igebengu utshotsho othandayo phela mina nginelungelo lokufuna ama-site mina indoda la ekhaya yena akalinde mina engangicabangeli lokho akucabangayo nami ngiyakucabanga kodwa manje ngijaha uzongenza ukuthi ngihlehlele emuva ngoba manje angifuni ukukhishwa umfazi ekhaya ekugcineni ngakho umuzi mangiphumile sale faka amadoda lento nje ayikhulumayo akangamele kancane ngizokwenza indlela yami ngesikhathi sami abo lezi indawo elahlile sazokwakhiwa nje la yonke le ndawo yabo idolobha likephi ufuma nje uthi vele ubekwelena ngasekugcineni phezulu ukhulu phela ekhanda kwethu ukuthi ngobe umakonje mina ngixoxa nabanomzane balana abanomzane balendawo asonta la eSawatheni mina phela nginokufika eSawatheni mina ngoba umNazaretha nginabo bamncane ubesonto khona yabo le ndawo siyacela asise kuyona le bengikhombile mina endle lana nje ngathi usise ehlathini vele kusho ukuthi vele khona indaba befuna ukuzoyikhuluma mhlawumbe engazi wabantu akusiyona nje isite le angiyazi mina isite njengoba ihlathi nje leli awufuna ishintsha indawo ke Chris kanjani noma usafuna khona la uLundi bani mina ngazalelo uLundi ngifela la uLundi ngempela awusibonje na ulenje kuphi la kuphi ogoli koba pheshukela umfazi ayikho lonto balubanza yikho mina ngizohlala la nasi sizwe nje soba mkhulu hayi abona ke sungena uma sithoba baba mkhulu umazara ngiseduza sephakameni nje ngenwa ile izwi kabamncane uthi leli izwi singakha noma ngeplace ufuna ukwakha khona la nakusasu nale ngalethi great ama usufuna ukwakha wakhe usafuna ukwakha usafuna
Asibuyele ekhaya. Njengoba nje ngizelana ngizomkhombisa indaba kotsotsi. La ezobona khona impela uthi ngekuhlaleke la njengoba eseshila uthi ngekuhlaleke la uright impela. Akalinde mina ngesikhathi sami mase ngifuna isathi sengitholile nesikhathi nje sokuthi sengicabangile ukuthi ngiyaphuma la. Njengoba ngingakaphuma ekhaya nginabantu ekumele ukuthi ngibalungise la bangalungisiwe. Awufuna ukwakha nje. Nazi indawo zilahlile. Abona bayakha baqalile bona ba-toilet. Lana nje ngakhela uMidrad ngoba eThekwini izindlu zaseThekwini ngabuye izithathu. Ngizohlala lana. Kunendawo yakhe nje. Yabo kule ndawo le ngingathatha nje umndeni wakho ngaphandle kwama wakho. Umndeni wami cha, umndeni wami awuswele ndawo umndeni wami. Cha sengiyasho nje. Ungafaka babo right mawuthi uMidrad uzomakhela la. Ungabafake kaze besho ukuthi kodwa kunabantu angebengene. Lelo dlamo. Ntombi ngamayinazi. Thani mathando. Lindo ngexolela kwadla cha thani uma kathando baba bantu phela singayishi indaba yokuthi uzosengithi intombi yami ayikho lonto la sikho nje saleyo nto leyo asikho kimi nje asikho isidingo saleyo nto leyo wena kwazi ufune umuntu emhlabeni wena ntombi yami wena ima kwazi ufune umuntu emhlabeni cha sacela musa ukuzenza ngcono baningi bafu musa ukuzenza ngcono bana unezakhe indaba zakho nje unezakhe indaba zakho ziphi ezakho akaze ngivulele umuntu ayikho lonto leyo kahle kahle ngiyifuna ekhaya umzini wami into ngiyasinyanya mina ngisithanda amadliwa yimini ngisakhuluma nawe uyafuna kulandela ufuna kulandela asambeni wena ukhohlakele wena nesibindi ngisho sokusho leyo nto ukhohlakele ekubeni nawe unezakho ikhanda lakhe nje usangene ngoba vele nami vele ngeke ngize ngiwakho umuzi naye uma futhi nimathe ukhona lowo muzi wakhe yena izobe vakashelani emzini wakhe uyovakasha kwami umuzi nami vele ngifuna ukwakho umuzi naye sengithuka bese ngilunge kanje shitsha abantu ngoniwa abantu hayi ulungile shema ngifuqa mama khona kulunga alihamba kushiya ekhaya kushiya futhi uhlekani hawu ngihlekani ngihleka ihlaya hawu ayone ngicela ungiyeke ukhohlakele wena uphetheni nami wambonisa ungambonisa ingane waphela sana wangimuka uyakutshela ngobani uyakutshela ngobani wangimunca okay sengithula thula nje